Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu, lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esezedlulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindebe ezilalele ezimisele ukuzwa emngcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi kube ngabe lokhu okuzwayo kushunyayezwa khona, kufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo zombuso wezulu ezisiholela eqinisweni nasemngcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo laka-YouTube. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo, nefakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nokuthi uJesu Kristu yena yedwa uyindodana kaNkulunkulu ethunyelwe emhlabeni, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayezwa ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sikhuleke, sibonge Baba wethu osezulwini njengamanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele namacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Bazalwane nani bangcwele, nani balaleli, yamukelani umfundisi uMhlengizoli ozobe sihola ngokwezwi likaNkulunkulu, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena obiza bonke abantu beze embusweni wezulu egameni likaJesu Kristu. Sheshisa thatha iBhayibheli lakho sihambisane ngokugcwele. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu, umnini mandla onke. Siloke simbonga uNkulunkulu njalo ngomusa wakhe nangobuhle bakhe ezintweni zonke, yena othembakele futhi ongaguquki ezindleleni zakhe zonke, kusukela ekusekelweni komhlaba kungakobi khona lutho kuze kube manje naphakade akaguquki. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele nabapostoli bakhe abangcwele abanika izwi ukuba liphathe balishumayele izizwe zonke. Sicela lowo musa ukuba wehlele kithi ukuba siliphathe ivangeli njengokuthembeka kwabo abapostoli
nabaprofethi bakaNkulunkulu. Siyamcela uNkulunkulu asisize egameni likaJesu ukuba konke esikwenzayo singakwenzeli udumo nokubukwa nokuthi sithandwe ngabantu noma yizwe, kepha abantu bathande uJesu, bamukele uJesu, baphenduke ezonweni zabo, bathole ukuphila ophakade. Ngakho-ke ukukholwa kwethu akuncikile kubantu, nokushumayela kwethu akuncikile kubantu, kepha kuncike emandleni. Incwadi yaseKorinti yasho ukuthi leli vangeli lingamandla kaNkulunkulu. Into mengamandla kaNkulunkulu kusho ukuthi uyena kuphela ongumnini mandla wakho konke okukhulunywayo, okushunyelwayo, akuhlangene nami noma nomunye umuntu, kepha udumo lonke lungolwakhe. Uma ukholwa ufanele ukholwa izwi, ukuba uma sihlola imibhalo mina nawe njengokusho kwethu masishumayela sithi thatha iBhayibheli lakho, asifuni ukufunza into ngoba nakho loyo nto sifuna ukusho livumelane nathi, kepha sifuna ukuthi iBhayibheli lakho libe phambi kwakho. Bese emva kwalokho ngokuhlola imibhalo ukholwe izwi, hhayi imina. Ingakho lo wesifazane athi bese esekhulumile noJesu, uJesu ecela amanzi kuyena. Sethi lo wesifazane akukho nje ubudlelwano phakathi kwamaSamariya. uJesu mina nginamanzi ongathi mawaphuza ungeke uphinde uncane. Lo wesifazane uthi awunayo into yokukha uzokwakha ngani? Uthi uJesu mina nginamanzi awuphila ophakade. Useyawacela lo wesifazane ukuthi phela nami uphuzise kulawo manzi lawo. Usethi uJesu hamba phela ulande indoda yakho. Usethi-ke akunayo. uJesu siyamprofethela ukumkhombisa ukuthi nanka amanzi engikhuluma ngawo. Glory to God. Hallelujah. uJesu siyamprofetha manje. Uthi-ke uqinisile. Uthini? Ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. Ngaphambilini abamlahle lo wesifazane. Uthi nje bayambulelana. Ngizwa lento leyo. Uyambulela ukuze lo wesifazane ezosondela othandweni. Akazange asho ukuthi ufanele ukuya ezulwini ukuba ngaphambili. Kepha uJesu uthi hayi uqinisile kuloko okushoyo. Awunayo indoda ngoba naleyo nayo akusiyona eyakho. Ngoba ngaphambilini sebebahlala amadoda usuke nawo. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiyabona ukuthi ngumprofethi wena. Ukhumbula abazali. Usethi-ke ngiyabona ukuthi wena ungumprofethi Nkosi. Okhokho bethu babekhuleka kule ntaba. Nina-ke nithi iseJerusalema indawo lapho kufanele kukhuleke. Nangokwesifazane usethi Nkosi, khumbula okhokho bethu babesentabeni bekhuleka. Kepha manje nina nithi lapho kumele siyokhuleka khona iseJerusalema. uJesu wathi kuye, Usethi uJesu manje, sifazane, kholwa yimi isikhathi siyeza lapho ningayisikukhuleka kubaba. angeke saya entabeni besifuna ukukhuleka nakule ntaba naseJerusalema. akusamele siye eJerusalema ukuze sikhuleke kubaba. Nina nikhuleka Ngoba uNkulunkulu waseyena wamaJuda kuphela, usankulunkulu wezizwe zonke. Usathini? Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Niyakhuleka kwizinto, ngigcine nikhuleka kwizinto engingazazi. Thina sikhuleka kwesikwaziyo. Ingakho ngigcina senikhonza abafundisi ngaphezulu kweBhayibheli. Ingakho ngigcina senikhonza imisebenzi yezibonakaliso zamanga zabafundisi. Ngoba yini anazi lutho. Ngiyatshela buka. Ngithi mina anazi lutho. U-Enigma ufikile wanidukisa nafukuza nimlandela. Nangithuka. Ngaze ngathi Nkosi bathethelele ngoba bakwenza. Namanje ngisathi Nkosi ngicela ubasize ubavule uqondo. Ngimtshele ngithi u-Enigma udlalile ngani. Vele iBhayibheli liyakutshela nje ukuthi-ke ngisho usathane uyingilosi yobumnyama, kepha uzenza ingilosi yokukhanya. So uma eza kubantu ngeke eze ey'dala uqobo lwakhe. Uzosebenzisa izinto ezokwenza ukuthi abantu babone sengathi uvela kuNkulunkulu. Alisho iBhayibheli ngaze ngayilanda le ncwadi. Lithi iBhayibheli noma ngabe ingilosi evela ezulwini noma ngabe abapostoli ozokhuluma ngevangeli noma akhulume ngevangeli ephambene naleyo akabe kuqalisiweyo. Lithi iBhayibheli niyakhuleka kweningakwaziyo. Kusho iBhayibheli. Sekuyini senithi manje benithi ulozana u-Enigma benithi umuntu kaNkulunkulu. Kusho nina
Ngigijimela nike ngomthengela izimoto ngoba nakuthanda izindaba ezigida zabadala. Ngathi mina iBhayibheli enigafuna ukukhuluma nalento afundisa ngayihambisana. Kwayimini umuntu omube kathi mina ngilwa no-enigma. Ngilwa namanga awakhulumayo. Ekhuluma ephambanisa imfundiso yezinto kaPhostoli. Bengithi sibele imibhalo, nina ngithanda abantu abababula uJesu. Angifuni ukuzwa ukuthi uJesu, mina bengithi Nkosi ngicela ungisize, ungikhumbuza ngezwi anginike lona. Yabona into ekhuluma noMose lapha ehlane. Athi lamazwi angasuke emlonyeni. Incwadi leyo Christ ngifuna ukuthi unginike incwadi lapho incwadi yeDeuteronomy sahluko 6 bengaphosisi athi leyo Israel sura ku verse 4 incwadi yeDeuteronomy Moses ayitshela abantu ukuthi nayi indaba la yizwa Israel uJehova uNkulunkulu wethu uJehova munye wothanda uJehova uNkulunkulu wakho hayi yonke inhliziyo yakho nagawo wonke umphefumulo wakho nagawo wonke amandla akho la imali nakho ke ngifuna sifike khona ileso yakho khona usethi lawa mazwi engikuyala ngawo amazwi lawa awayala ngabo uMoses ayakuba senhlizweni yakho kumele ahlale kuphi enhlizweni yakho okay ngiye kuphi emazwini aseBhayibhelini ngoba yini ngifuna ukuveza ukuthi uJesu uma ethi umoya engcwele uyeza ozakuholela eqinisweni lonke okusho ukuthi njengoba sekukhona uMose nomthetho wakhe nabaprofeti ngizothe uthi uJesu angizanga ukuzobhubhisa umthetho nabaprofeti kepha ngizogcwalisa bese egcwalisa konke uJesu esehambile wabuya wavuka ethuneni wakhuphuka ezulwini bonke okukhulumile kusuka kuMose kuze kuyafika kwaPhostoli glory to God yikona konke lokasikhumbuza ngakho sekugcwalisile ukufa ngisafuna ezilwane sengifuna nini ukobonweni ninikele imizimba yenu ibe iminikelo ephilileyo so manje sesiyabona ukuthi uJesu ugcwalise kanjani umthetho nizwile ukuthi umuntu bekuthiwa wenile anomlekise emthini noma ke ozondisa isitha sakho uthanda manje ngithi ke lokho umuntu esifazana amkhanuwe othanda umakhela futhi ngokuzithanda ngizothini thethelela ababonayo ngizothini uthi lonke nimele ubani ukuphenduka so ukugcwaliswa kwezwi lokho yagcwaliswa izwi so umoya engcwele manje siyasimbulela abaphostoli bakaJesu uyena abanika isambulo esiphelele thina sihamba phezulu kwesisekelo sabaphostoli abasithole kuJesu ngobulwazi manje lesikhuluma sicela abantu ukuthi lo umprofeti wamanga abantu bathi nomoya ngoba wena uNkulunkulu engagcobanga anginankinga ukuthi uNkulunkulu ubone ukuthi akangcobanga kepha mina ngithi lithi iBhayibheli lithi bafika bonke ukuthi ungakudla ukudla okuthize bamtshela ukuthi gcina namasabatha iBhayibheli awunikele izincwadi ezishoyo manje ufuna ukungivezela lezi zinto ezishoyo eyokuqala ile yokudla lapha incwadi yokuqala yaTimoteyu sahluko 4 kusukela ku verse 1 kuya ku verse 4 yebo umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokuqala awubuke lenkonzo esiyenza imnandi ngani ayikho into engikhuluma ngokuthanda kwami ngikhuluma uma ukuthi uNkulunkulu wambulele wathanda iBhayibheli wafaka umoya wokuthanda iBhayibheli izwake manje sikhuluma ngeBhayibheli ukuze nawe ungenalo iBhayibheli lo musanda kufika okhoneni ukuthi ulandela ibandla likaSathane uphume kulona uqale ufunde iBhayibheli ukuze uNkulunkulu wazane naye akhuze yena ungekho mina ngokuba umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ebukholweni lithi iBhayibheli ngezikhathi zokugcina abaye bahlubuka ekholweni benaka omoya abadubisa balandele imimoya edubisayo ile efika nezimfundiso zabantu abangathulwa kuJesu nezifundiso zamadimoni balandele izimfundiso zani zamadimoni abazisathana ziveze njengoba benjalo usathana uziveza njengengilosi yokukhanya ngokuzenzisa kwabaqamba amanga abashisa uphawu kunembeza wabo sekuphele unembeza weqiniso nentshisekelo kaNkulunkulu bengabeka ukuganana bethi abantu bangasaganana bethi akuzibe ukudla bethi abantu akuyeke ukudla kakho abantu angidli ilo ingulube angikudli ukuthi eBhayibheli lithini ke bengabeka ukuganana bethi akuzibe ukudla
akudalayo uNkulunkulu ayuzeli ukudla lokho okufasta bethi nje ukudla okuphila ukudla akudalayo uNkulunkulu ukudla okudalwe uNkulunkulu kuba kwamukelwe ngokubonga yibo abakholwayo lalelani uma uzojwayela awidli uNkulunkulu ngokusho uNkulunkulu kambe uNkulunkulu amanga uNkulunkulu usedlulile lapho wayigcwalisa lokho kwamthetho usedlulile lo mthetho usegcwalisile manje leyo ukuthi ke ukudla konke kudalwe uyena uma ingayithandi ungayidli uma ukuthi phambi ekhaya manje lidla iselesele lenyoka wena uzothi ke angikholwa wena kuyiselesele lenyoka noma udla ihashi wena lo muntu uyamlahla wena uNkulunkulu wamkelekile bese kwezintando kaNkulunkulu ukuba lithi lokudla lokhu kubusiswa uNkulunkulu ukuba kwamukelwe ngokubonga ukudla kukwamkelwa ngokubonga kulabo abakholwayo abalaziyo iqiniso nalabo abazili iqiniso. Okay, lesithatha into wena ngokungaqondi ngoba nakuza umuntu athi uthe uJesu kumina uJesu nangu phezulu incwadi ithetha ngelisha le ngoba konke okudalwe nguNkulunkulu bonke okudalwe ngubani nguNkulunkulu kuhle konke okudalwe nguNkulunkulu yazi ungadinwa ungasibalekela kepha iBhayibheli ukuzibalekela ngoba lo Jesu uyabalekela noma umuntu ubalekela mina lento ngibale ikhuluma iseBhayibheli angishalazi angikudluki futhi usathane uyakwazi ukukunika udumo usothola udumo ufuna ngaphezulu kodumo usathane ufaka umoya wokulangazelela ukuthi ufune into engaphezulu kwalento oyibonayo lento oyibonayo uma uyithola kube khona isikhala ngoba yini ithi iBhayibheli isihogo asigcwali kanjalo nenhliziyo yomuntu isihogo asigcwali kanjalo nenhliziyo yomuntu isho njalo incwadi yeZakhariya sasho 27 sukela kuverse 17 noma 18 yini sifuna ukuveza ukuthi uNkulunkulu ezweni lakhe uthembakele akumele mina ngitatazeliswe ngokuthini ngoba umuntu athi uvele eJesu bese ashinde ephambene nezwi likaJesu lo muntu lo mina ngisakholwa uyena sengizothi ngilandele ini izwi eyizothina sasho 27 insimbi ilora insimbi nomuntu ubuso bomuntu. Verse 18 olonda umkhiwane uyakudla izithelo zawo nolinda inkosi yakhe uyakudunyiswa. Njengasemanzini ubuso bubhekana nobuso. Yes. Injalo inhliziyo yomuntu. Injalo inhliziyo yomuntu kumuntu. Indawo yabafileyo nokubhubha akusuthi namehlo omuntu awasuthi kanjalo namehlo omuntu nenhliziyo kuba iphakela iphakela inhliziyo akusuthi engizongithini ubuka namhlanje lo besifazane uthi muhle manje utholakele emhlabeni ngabe right uyamthola uthi unaye luphela uthando ngoba lenkanuko uphinde ubone omunye uphinde uvuke into efanayo uthi namhlanje inkosi mangasunike u10,000 impilo yami izoba ngcono uthola 10,000 ubone ngathi akufanele 10,000 so ufuna 50,000 rand wethu uthola 50,000 rand uthi ngifuna no 100 wethu uthola 100 uthi unjani 500 ngoba yini inhliziyo yakho uyayiphakela kepha isuthi inhliziyo ingumkhabhono uthi uJeremiah inhliziyo ingumkhohlisi uthi yimbi inhliziyo ingumthakathi inhliziyo yomuntu ayanele ingakho uJesu sifundisa ukuthi qaphelani ukuhala ngoba le mpilo esiphilayo ayikho ukuthi unempahla engakanani ibuhlungu lonto leyo ngoba inhliziyo yakho ngiyafisa ukuba nemoto ngiyafisa ukuba nomuzi ngiyafisa ukuthola imali ezokwazi ukuthi ngiphile kahle kepha ngabe lonke lonke izokufaka ezulwini noluwe ukhombisa ukuthi uNkulunkulu benginike leso zinto sengezulwini cha uthi imisebenzi yakho uthi wonke umuntu uzobahlulela ngokwemisebenzi yakhe ngoba imisebenzi yami bekunombono bekunomzondo bengikhayidwa kwabo bengifeba bengiphuza utshwala bengumthakathi bengiyisangoma khona kunjalo ngithi uNkulunkulu uyangithanda nayi indaba la kule ncwadi le eseKolose sehluko 2 usukela kuverse sukela kuverse hayi
lapha kuverse 14 noma qala 16 uye 16 ngakho makungabikho umuntu onilahla ngokudla bangabi khona umuntu ozolilahla ngani ngokudla kungabi khona umuntu ozolilahla ngani ngokudla bangashise balahle izimpuphu zabo like istar abantu besifazane bagqoka amabhluke nenkani emsebenzini ngenxa ka-enigma nesiphuzo abantu enigma beyinyama kwi-internet bonke abantu ma-podcast abo bebefuna ukuba bethole ama-views amaningi bebebiza i-enigma bazoba mthengele imoto ekhuluma izinto ezifambele nebhayibheli abanye bathi hayi unomona uweniphi usise kakhulu amawili kunezinto ezibhayibhelini kumele sizifunde ezifanele ngaphezu kwamawili uzolahla umuntu ngokudla ungayidli phakathi ungayithenga ikhilikili lokubhalula isayensi halali ayidlali ukuthi umuntu ejalo uNkulunkulu umsisiwe sika ngokubonga uNkulunkulu uzothi ungayidli inyama elokuzaleni ngoba uyazi inyama badingo nobathe worship ayithandazela bathi thina sika ngokubonga bengazi wena waye ufaka into engayazi uzongilahla ngolebheza simkhuze abantu abaningi bafuna ukuba ama-ally babe yizihlobo nabantu abakhuluma amanga ngokubaluleka kweqembu kaJesu njalo ukukhuluma no-enigma athi hayi uJesu uthi akhuluma into angayizange ayikhuluma uJesu wathi uJesu uthe uzobuya ngesabatha ngesabatha wathi uthe uJesu usiyalazi usuke azobuya ngalo kepha iBhayibheli liyaphika lokho lelo suku nehora akwazi noledwa ingilosi nengonjalo uthi ubaba usedlulile phakathi kusho iBhayibheli olifundayo nawe omunye uthe ngonyaka edlule bekuya 2 months ago umhla 24 September umhla kabhubha kuzoba khona irapture izisebenzi zikaSathane zichithiwe uthi uJesu lapho bathi mkhona ningayibona uthi kunezinto ekumele zenzeke bese kumanye uJesu manje lokuthi awulazi iBhayibheli awulizwi iBhayibheli uzokholwa kanjani kuJesu ukholwa abantu abavela kuJesu bekhuluma izinto eziphambene nezinto kaJesu uLehanyana wathuthunywa uNkulunkulu uShembe uthuthunywa uNkulunkulu uMohammed wamaSulumane uthuthunywa uNkulunkulu bonke besegameni likaNkulunkulu egameni likaJesu bebaphambene nezinto kaJesu basivulela izinkolo zabo ezivula ukukhohlakala kwabo ngobutho ngoba sifulela bona uthi abaningi bayodukiswa uthi nalabo bakhethiweyo kulokwenzeka so beyithi le ncwadi yase-Efesu 5 verse 18 ithi thengisani isikhathi 2 verse 16 thengisani isikhathi ngoba isikhathi esiphila kusona simbi siphila esikhathini esimbi uma ungazani uNkulunkulu wakho uzosala khona uthi ubumazi uNkulunkulu ngoba kunabantu abaningi bokukhuluma labantu nami ngiyathandaza nje awunenkinga lokuthandaza kwakho lithi iBhayibheli kungcono ukulalela kunemhlekezo kusawula lakho bebhekisisana ukuthi nihamba kanjani bhekisisani ukuthi nihamba kanjani ungabi njengabangahlakaniphile kungabi njengabantu abangenakho uqondo kepha njengabahlakaniphile kepha njengabantu abakhulisiwe banceliswa